Akekho umuntu oqala umsebenzi mase yawuyeka kanjani. Lo msebenzi oqalile kumele uqhubeze ukuze kubonakala isiphetho sawo. Baningi labazalwane abaqale ukusebenzela uNkulunkulu bashiya nje kanjalo. Lo msebenzi lo abawushiyile bawushiyele bani? Yabo uJesu into ayishoyo uma indodana ithi ngilinde qala ngiyombela ubaba, uthi yekela abafile bembelane. Useyayikhuluma ke indaba yokuthi uJesu awukwazi ukuqala umsebenzi mase yawuyeka nje kanjalo. Kubalekile ukuthi uma ngabe ulandela uNkulunkulu yonke into osuyiqalile uqhubeke ulandele yena. Noma ngabe kungasekho mnandi, noma ngabe sekumnandi, qhubeka ngoba lo msebenzi oqalile there is a reason. For example, uma ngabe ushumayela ivangeli physically or on social platforms, you have to keep doing that and you have to maintain that image ukuze nabantu osuba captureishile iqondo zabo bengaduki. You are the light mowenza njalo.